pay 2,000 rand. If you don't have 2,000 rand ngeke uzuyithola. Yona ke lento uyayishisa lento uma uzogembula. Uyayishisa lento once a week noma ungezokuyogembula kodwa ufuna uyishise so that lento izoba used kuwena. Iyo 2,000 rand. Bese ngiba ke neka 5,000 rand. Eka 5,000 rand it is a little bit serious. I repeat, it is a little bit serious ngoba ifuna sithole inyama ebovu. Cela ukuphindela, we must get red meat with a bone like T-bone. Sithole yona bese sithathe lento bese siyayishisa lenyama sishise nalomuthi lo. It's a forever, you do it once so uyenza once off opinions. I-gambling yakho it is certainly guarantee ukuthi you'll never starve again uthi unekhono lokugembula. Then bese ngiba ke nenye ke ewu-7,000 rand. Iyabuya ke leyo 7,000 rand but ayilona ke ibhande at this time. Le ka 7,000 yona izingcabo sicaba ngayo ke le ka 7,000. Okusho ukuthi into eyenzekayo la ilena ke kule ka 7,000 nale ka 5,000 nale ka 2,000 rand yonke iyangena mase unikwa le ka 7,000 yonke iyangena yonke angithi ipackage yanokukhula ngoba awukwazi ukufunda umatric ustana 7 ngofunda musu ukumatric meaning into usudlulile lapho sokufundelwa yonke le mithi uyayinikwa lo ka 2,000 yawunika lo ka 5,000 yawunika musu ufakwe nezingcabo ke futhi. You understand? Come to lo ka 5,000 lo ka 5,000 uhamba nalo ka 2,000 nawo futhi uyawunikwa futhi because ukufanele ukuthi uya escalator ya upgrade. Then into eyenzekayo ke le ilena ke bese ngiba ke nento esibiza ukuthi i-first entry la oqala ukulunguza khona into enzo kugembula. Imani ukuthi sine first entry at sitting at 12,000 rand. I-first entry lapho abantu abasuke besenamazinya u3 abantu basuke besabhibhidla sibanikeza i-entry ke sibiza ukuthi ke is a first entry you-12,000 ngoba lokho besikhuluma ngako akuyona even i-introduction into okuxosha ikati eziko ingcabo iloko okushisa nenyama iloko okushisa into yokuxosha ikati eziko but if usufuna ukungena sinento esibiza ukuthi umudlo jackpot wona umudlo jackpot is a first entry. Umuntu osanithumenikwa nikwa ama-Kellogg's usadla ama-cereal unikwa ke umdlo jackpot ngo-12,000 rand i-office ke lelo sekuyi-office lelo. Thereafter mase soba khona into esibiza ukuthi umgadi we-jackpot asikhulume ke umgadi we-jackpot. Kumgadi we-jackpot unikwa into ozoyifaka ngaphansi komcamelo for 7 days lento ifuna